konje uKhozi la yafonela umlandeli ovote kakhulu. Ucingo langena kuKhuzani. Bosisi bami, ngiyanicela nje intombazakweni, ngiyanicela nje bosisi bami. Nigxobe endaweni wrong manje. Beni-right nenza ama-content engamanyala, nenza into enganangqondo engasile eyidinayo neyicasulayo mhlawumbe neyithandwa abantu abathanda iy'ndaba. Uyabona manje kula magceke noma kula ma-territory senigxobe kuwona a-wrong kakhulu. Ngiya-understanda mina ukuthi ushuni wey'daba nosebenza kangakanani. Bafana bami senigxobe wrong. Ningaphinde hlihlane la seningene khona ke manje ngoba nizothola ibonko leshisa kakhulu. Akuhlekwa la kwenye industrial, akuhlekwa angincengwa umuntu maniqala enenza izinto engenangqondo nobuphukuphuku base ngiyanibonisa nijoyine ngapha vele. Ngiyanibona ukuthi vele ngicela ngiyabosisi bami nenza into right for nina intombazakweni, nikuhloniphe ukuthi lapha enogana khona nokwenza umshado eindumo ezulu banihloniphe nakhona. Lapha senigxobe khona senigxobe wrong. Hambani nje nizame ukwenza lento ama-fashion, nibe ngama-fashion designer, nenze lento lena, hambe nofaka abafazi inzipho, nenze yonke into lento nomsebenzi lo, hambe nje ngiyanicela hambe nokwenza ama-makeup. Le ndawo seningene kuyona akudli ubulongo la. Ngicela boshisi bami, ngiyanicela nje boshisi bami, lento eniyenzile siyanginyanyisa. Akukwazi nje ukuthi kuzofika abafana abangongxathu, abafana bazita abane benze lento abayenzayo eniyenzayo nini. Lento okuthinta igama lenkosi uMaskandi nithinta endaweni wrong itabane. Yezwa nini? Niyezwa? Nithinta endaweni wrong kakhulu. Ngiyanicela hlehlani lapha senihlehle khona. Ngiya-understand ukuthi vele i-group yenu noma abantu abafana nani vele bagqishe ngakubi, kodwa ke la asenithinte khona. Thinta endaweni wrong. Hlehlani nje, hlehlani. Hayibo nabo shizi. Niyanyanyisa nje. Mina ngiyaninyanya nje ngoba ngiyabona ngamaphara nje akanigezi. Kanigezi niyanuka nje ilokhu ukhwenkwe nje. Nizothinta igama lenkosi kaMaskandi. Nini koba inkosi uMaskandi? Ubani nje othe mhlambe le content manje eshaya yochaza abantu. Bafana mangiyafisa ukuhlangana nani. Ngifuna ukunisuthisa ngempama one by one. Futhi angeke nishaya impama dabula nje ngomuno tu. Noba senilele phansi niyimvithi. Ningaphinde nangilodi la ngoma nivuka nicabanga nikhulume ngegama likaKhuzani kanjalo. Lento eniyenzile bafana bami ngicabanga ukuthi niyayigcina manje. Nizilima sengibonile nje ukuthi nizilima kangakanani. Ningaphinde usetshenzwe kanzima uKhuzani ukuthi afika la akhona njengamanje. Akazange azopeperezela ko TikTok akhulume into engenangqondo. Akazange uKhuzani wasebenza kanzima. Ngicela nje ukuthi nihlehle lapha esenikhona njengamanje. Lapha isinqumo nisithathile noma mhlawumbe nithengwe ngemali ukuthi nizokhuluma lamanyala eniwakhulumayo. Xa uthi agcinile manje. Ngiyanitshela bonke ngicela nje bojomi bami, bosisi, bodade wethu, intombi zakwenu, nikuhloniphe lokho. Alithinta igama lenkosi ngeze.